Yabona kodwa ukuthi ngathi umshaya sispend isikhathi esiningi no-boss lady. Ngiyabona mina ubuya sengathi enjoy no-boss lady. Manje point esethini-ke le ngoba phela usevela vo Mr. Ntuzu manje. Akuhlane nokuthi uneyintombi. Angazi so vele bazokwenza nama-community projects kuze kube nini? Hey, angazi-ke lapho kodwa nje mina lento iyangicika. I don't wanna lie. Yazi into esizethini-ke le? Maybe kumele simtshele ukuthi sifila kanjani ngale nto. Angazi-ke lapho kodwa nje kuyafana. Mshay mesimtshele ngiyazi silalele. Uzoqhubana nelikhanda lakhe leli. Sanibona. Ngisacela wena Amile. Ungahambi safuna siqhubeke nale ndaba. Uhlekani? Hawu, manje angiphoxi. Cha ngikuphoqi. Uthi ngiyagxeka nje ukuthi uhlekani ngathi ngisho lutho. Hawu. Bengihlekela nje just for fun. Hayi bandla. Manje phela mamazi. Wacabanga nje ngami? Hayi ungangibizi ngomamazi. Angithandi ukubizwa ngaleyo nto. Ngibizwa ngo-Amile. Okay, ngizokubiza ngo-Amile. Kodwa namazwi amasamile. Ngiyakuthanda Amile. Yazini, kumele uvele uye studio. Yebo umrapper straight. Yeah, mase igama lami ngibulele Sticks. Yo. Yena mfana. Alright? Hayi. Hawu ukuthi konke ngicabanga nje yabo. And yini la? Mhlawumbe uqinisile. Mhlawumbe ngempela ithalente lami ukurap. Mhlawumbe. Kwazi ba? Vele ngitswembu. Ukuthi nje ade nganakini. Ngineza igama elilodwa engizokurepela ngalo. You serious? Yeah, ngiserious. Unigama elilodwa ukugcwala. Nasty C. Yo, Nasty C. Awukho nasty obuhlezi uclean. Yo, manika. Nasty C. Wena u-C, mina ngu-A. U-A uyaqala no-C. Shuthi mina ngitswempu nawe. Yo, manika. Manje uthini? Ngiyo-record? Bro, what? Vele uye ungaqashe nokuqala. Uyagula wena yazi. But I love that about you. Vele mina ngidlalele ukuba umrapper. Ngiyafuna ubona uhleka nje kuphela. Ngiyabonga yazi ungihlekisa. Yazi bengisagwa kanjani? I got you, baby girl. Ini? Ayibona mfana. Kuleka. Yabona intami nawe. Uzophansi kwami nawe. Sisho umbithinasi. Umbithinasi noba? Nami? Hawu.
Kanti ngikhuluma noba. So serious. Uwoka. Nayo intombi. Unayo i-boyfriend. Ingakho lento kumele ube umpithinasi. Sibe sikwenzela nje lokho. Tell me one reason why should I do that? Okay. Sacela ukubuza umbuzo. Uhappy kumjolo wakho nomshayi? And when uhlangana nami uba happy kwami? Cha, phendula umbuzo. Uhappy na? Mina ngekho happy ngomjolo wami nona na. Ngiyamthanda ubhebe nangifuna ukumnyeka. Kodwa indlela abuya ngiphathe ngayo sometimes angithandi. Unesho ukuthi ufuna ungitshela nge-relationship yenu? Azobhebe sekwazokulwa nami. Like silo nje ngiqopha impela le serious. Literally. Okay. Ngiyaqondile ukucorrect ngokuqhubeka ukukhuluma. Azwe manje afuna ukungibona uthi ubhizi. Mase ngibona uzonqaba nokunqabilisa. Abantu babona ngathi i-happy couple. Kanti mina uyangigowisa lo mjolo. Yazi sinane timetable yokukhisana. Sikhisana ngolesithathu ebusuku. Nomgqibelo ebusuku. Manje pha ubona ukuthi vele umthisele? Ayikho yenze njani. Ngithanda impela ubheka ngifuna ukuhlukana naye. Ngingakho nje ngicontrola too much. So, ufuna ukuchitha nami. Khona uzoqabulana ngalezi ezinye izinsuku. If usinawo ukho happy. Ngiyacela please. Sicela ushaya impithinasi. But ngintombi yamngane wakho nje. Ingakho ke kumele ngingasimuntu. Kumele kube impithinasi. Azodeserve ukubhanqa. Kumele ube wedwa umjideli wakho. Yilapho ke fika khona uSticks. Kumjida wakho. Afuqamba man. I think you enjoy khuluma nawe. Sound like umjide cool. Ngicela ngiphi isikhathi ngithi ukucabangisa kancane. But for now, ngicela sibe abangani please. Please. Okay, singaba abangani. Kodwa mesobonana njalo. Khuleka ngalokho. Got you. AbafanaTheBoys, that's the love I want. We can go to court, I go tell the judge. Love is not a crime, no you stole. Bye ke mngane wami ngizokubona. I'm your color, so you can be my Fatima. To be the boss, Sengihamba ne. Salo icabanga lento. so there was a call. As long as I'm sapila, me no so there was call. I got the pictures on the wall, and your videos on the phone. I wanna show you how to love. Till you tell these niggas know to take you on a date. Yeah. I'm down for paper. Girl, and then I'm down for you now. Inama ngazi o. Bengisacela ngamtshela Mshay ngalento. Angimazi makovula mina. Angimazi makovula. Angimazi. wazi ngamazi. Angazi lutho angimazi makovula. Wazi. Angazi ngimbona angimazi makovula. Angimazi makovula. Upakovula. Angimazi. Upakovula. Angimazi makovula. Angimazi makovula.
Khuluma Sabuyile wenza kanjani lento? Ngibuyisela kanjani phakathi intambo? Kanomema ngazi. Intambo manje singasekho. Ngibona ngase kanjani khona? Ngoba phela begcina wena izintambo lezi. Esho unkala kathi uyintshontshile mfana wami. Lazima kube mangasamboni for izinsuku. Kuqiqisa qhamuka unkala segqoka intambo. Khonto eshama ngisemkhuluma Sabuyile. Khona into ezayo mfana wami. Uma nimlandela unkala kathi nohlabazana nempi. Uma ke ngathola ukuthi unkala kathi khonto enzile kumakhovulo. Yebo sisukile. Futhi uma ngithola izinto bonkala kathi. Uthiwa nokuzo ngendaba intuso. Hey! Usawubanga nonke ngizothola. Manini la yini kahle? Hey umuntu yakhula yazi. Ngathi besibangaka zololoko. Uyayikhumbula nje usahamba ngenyawo. Uncolani mfana? Musa. Angazi nje mina kancolo. Hey. Wena nokuthanda ukudlala ibhola? Awuhlezi ungcolile. Nawe uyasho. Ibhola la ngenza ukuthi ngincole. Ukusalayo? Wangcola. Pastor sakwasineze ingane ula please. Okay layelana naka. Before nithatha ukudla, noma niqala isitshele ukuthi nifuna uba yini mase nibadala empilweni. Sezami? Yebo. Okay girl, songasondela. Ya girl, ufuna uba yini mase umdala? Ufundela ukuba udokotela. Girl, ngasondela. Ufundele ukuba yini masemdala? Ufundele ukuba yiphoyisa. How's that girl? Ufundele ukuba ummeli. Shomjit, shayisa. Ufuna uba yini masomdala uthi yami? Ufundele ukuba umlungu. Yey. Hayibe smart. Mshana. Awukwazi ufundela ukuba umlungu. Ngisho umsebenzi ozokwazi ukufundela masomdala. Okay, ngifundele ukuba ndiye. Cheers. Hey yazini mshana. Thatha nakho ukudla mshana wami. Sibe sikhulume nawe nabasali bakho. Thatha mshana. Shy. Kodwa ihlakanipe nje. Yaxolisa Phosphate. Ukuthi bengekho ready for lento. Hayi siqhubekeni Phosphate. Mshana, sondela usho ukuthi ufuna uba yini masimdala. Ufundele ukuba uthisha. Ufundela ukuba ipilot. Ufundele ukuba ujesi. Ufundele ukuba les. Ngifundele ukuba isigibeni. Ufundele ukuba umesi. Ufundele ukuba isango. Ufundele ukuba uthisha. Ufundele ukuba social worker. Ufundele ukuba ipolice. Ufundele ukuba isosha. Shontwana. Ufundele uba yini masomdala? Ufundele ukuba president. Wow, that's amazing. Hayi kodwa ngempela ke mshana. Awusho. Yini ndaba ufuna ukuba president? Khona uzotshontsha imali ekhanda. Yes. Hayi bandla.
Makhovu. Sungidole for insuku. Andakazi nje ukwenzakalana. Phezulu kwakho kusanda ukubona ukala segqoka intanga. Makhovu wenzakalani la? Unkalakathi ungidlulile impilo. Ngenxa yentambo enuko umanzabila. Shit. Kalakathi. Ngifuna uqala ngijezisa umkhulu umanzabila. Mase ngicela ngokalakatha. Khohlwa umanzabila. Kalakathi utshutsha intanga. Kalakathi amela chesa. Beza intamo ngibisa. Boss lady nayo. Ela benguwa. Okay Ntando, ngaphambi kokuthi sifunde iBhayibheli, sacela siqala ngomkhuleko bandla. Hayi okay, sicela ube wena othandazayo. Okay, ngicela uvala amehlo. Nkulunkulu wethu Baba, cela uvule ingqondo zethu. Konke sokufuna namhlanje, kuhlale engqondweni zethu kungaphumi. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyakhuleka namhlanje ngegama likaJesu Nazaretha. Amen. Amen. Wazi wamuhle loya. Ungikhumbuza lolu ya wakudala. Ntando, ngicela sifocuseni ukufundeni iBhayibheli. Okay Ntando, before sifunde incwadi engcwele, nakho kumele ukwazi. Bese usonto angumele udle idakamizwa, angumele uphuze utshwala, angumele uhlebe, angumele uzonda abantu, angumele ungahloniphi, angumele ushaya abantu, angumele uphathe ikhala, futhi angumele uqamba amanga. Hayi bo loya. Ngithethe mngaka. Ngingakaqedi. Futhi angumele ulalele umculo kaSathane, i-hip hop, igqom kanye nepiano phakathi. Hallelujah. Okay loya. Sicela sithathe kancane lento ukuze yabo ikwazi ungena emqondweni. Futhi angumele uJoe. Le. Shuma ujolo ziyakahele. Ntando, shuthi nami ngizwakaheli ngoba ngiyajola. Hayi khuleka loya, ngicela ungathi uNkulunkulu uyaxolela. Ngiyathemba ukuthi nawe uzokuxolela. Uma konke umjoliswa. Yazini mina ngine-idea la. Why singavula isonto? Nesho ukuthi uNkulunkulu uzokuxolela uma umsebenze. Sivula isonto kanjani Ntando? Not isonto. Sohlangana ezintsha sikhuluma ngoNkulunkulu. Then mina nawe soba like umama umfundisi nobaba umfundisi. Manje ngesafunda so2 siqala nokuqala nje. Hayi cha. Ngibona ukuthi baningi abantu abangasizakala ngalento. And mina njengomuntu ongenamona ufuna besizakale bonke abantu. Okay Ntando, manje mina ngizothini kuBlade? uBlade lo otshola naye ayanginazi yazi. Phela mina ngazi ukuthi umjolisi wona. Yazini asiqali namhlanje lento. Mina ngizama ngitshela abafana balendawo ngalento, wena utshela amantombazane ngalento. Manje sothini vele kubona? Yazini sobatshela ukuthi sivule isonto la khona sofunda khona iBhayibheli. Kahle lento efana noSunday School. Okay Ntando. Hayi okay, usale kahle ya. Uyiphathe kahle. Ntando. Ngiyabonga. Hayi vele sekuyacaca ukuthi ngingeniso. Cha. Ukhadi phi? Untsembi kwabi kunemkhimlash.
Lutho girl. Nicki Minaj is the one. Girl, uNicki Minaj uphelelwe isikhathi. Manje isikhathi saKhali B. Nope. Barbie is the one. Nicki Minaj. Soze. Cho. Singabuza ngisho umncanyana. Nayan. Ubonisa phatha Nicki Minaj noKhali B. Izini manje lezo? Abaculi. uNicki Minaj noKhali B. Wena bancane nje nilalele ingoma zoNontroy. Ingakho noNontroy kwayini. Mina ngazi ingqoleza ngempela umgqomeni nomtshengiseni. Niyabazi? Weba manje lapho. Qhubana nemculeni noNontroy ayikho lento. Esikhumanga. Wena ngicela lento yakho osibiza ngoNtroy ngithanda. Badelela wena. Saba nefefethu ahluleke ungishaya. Ngakho angikusabi. Nawe uyakwazi lokho. Futhi ntombi eliqhapheni. Awukho sefekte izinto. Kuthi njani kalakathi? Ngebe nephi ngamakuvula ngamhlungu. Kodwa khona ngisebenzise. Ngisebenzise intambo. Sewuyile intambo. Akekho umuntu umendaza ngane. Okay. Phoma ngithi njani? Futhi ngicela ungazi. Uhleleke ningaphumi. Uhambe khona manje futhi. Sahle noma kumete nje. Futhi ngizogazini. Unempeza. Uhambe khona manje. Okay. Papa yini bafike ngizobuya nginibona. Kumzalani la? Ifuthi ukuthi ngizwe kahle. Sewushuba kule ndawo, sewuqhuma action move. Ona ke manje sebaphenka-ke manje. Ona. Sasha, kanjani mfana sami? Aw, kanjani masikhathana? Waphansi nje. Baby. Cela sikhulume kancane. Okay, this is serious. Ngilalani? Okay, athi ngalokhu ngiyalena le. Baby. Yabo lento yakho uthi ungiqabulisa uthu ngesonto. Ngithanda. Hawu. Azingavela ngathi ngalo. Futhi lento yakho uthi ungisabi ngeqopha ngithanda. Intombi enjani wena ngayisabi indoda yayo ngeqopha? Ayike namhlanje ngathi ziyangikhalela. Hey bawenza njani Ghost? Lokho engishilo khona. Mina baby ngifuna singamle timetable yokuqabulana. Futhi ungisabe ngeqopha. Skeleton. Uyazi nje ukuthi mina nasabona njani ngoba ngihlezi ngifunda. Ngifuna unyusa ama-marks ami. Nje noma usehleze ngigadile. Asafuni lebe ngitanta emgaqweni. Ayike le eqopha mfethu sorry. Nami senze ngafuni ngakusabi. Anginuqala wena, hlezi umbala emakushubile. Baby ngisasilona igwala manje. I'm a man. Mina ungihloniphe. Hawu. Kwenze njani? Usathani, idemon katelilana. Idemon atelilana. Kule sekhona mina manje. Ungabusasa.